Shasho futhi ngilo sesibonile shasha sekwasengathi abantu bokufika bayenza le matter yabantu bokufika even worse. Ifrustration sazingenza ukuthi kuthola lapha nensizwe igama lakhe usizwe impumelelo usizwe umazwe impumelelo kuthola lensizwe lena ingabe ukudayisela umuntu okufika espaza shop sayo yathi no I'm not selling this one. Out of a sudden lensizwe itholakala isithunjewa. So abantu baseforosolas bathi no ayihambi kanjalo lebo siyazivala zonke ipaza shop until nizenkhiphe lapha ukuthi umazwi ukephi since le Pakistan nonke niyalazi since ningabantu bofika niyazana mos devesane thunje umuntu emveni wokuba engabili ukuthi andayisele dispaza shop sakhe. So it is what it is. Isongeso siyawuvala umgaqo yonke into ethi spaza shops abantu bokufika la ephosphorus bayivala thapha abantu bakhona. It is kwenza ukuthi this is a very bad timing kubantu bokufika ukuthi ngenza into ekanjalo kuba kuvele izwe liphepukile lenje. Bad timing. But anyway, I was on. All these barber shops, siyavala. All these cars right here, siyavala. We are closing. This is the support of Phosphorus. We are closing down all these shops.